Sanibona zamani Zulu Nation, ngila yaseHanoi sengihlala khona. Yebo, ila ngihlalayo manje ikheli lami ngihlala kulomgwaqo lo ikheli lami lithi lo u50 duwa, so uzosho kanjalo nges-Vietnamese amagama uyakhuphuka noma uyehla, du noma mawuthi amanye amagama uyehla uthi da, noma uyakhuphuka noma uthi da, noma uthi da. Unzima isiZulu silula isizulu. So manje ke ngihlala la eHanoi, ngafika nentombi yami ngo April ngonyaka odlule ngo-2019 safika la eHanoi sifundisa izingane isiNgisi. Izingane kusukela eminyakeni ewu4 years old kuya eminyakeni mhlambe eyishumi 10 nane noma nesithupha 16 14. Ya sifundisa ntambama futhi umnandi impilo yaseVietnam umnandi, wonke umuntu ukhulelekile, banomoya omuhle abantu lapha, kuphephile. Uyabona manje ngiyahamba ngiphethe ifone, ngiphethe wallet, akenke umuntu ozoyibamba ozoyintshontsha. Kuthiwa eHo Chi Minh City bayantshontsha, kodwa la eHanoi lutho. Ukudla kushibhile futhi kumnandi futhi. Mhlambe lapha uzodla usuthe, get full, uzodla usuthe ushaya esentwala mhlambe ngo-20 rand noma ngo-30 rand, okushibhile. Ke inkinga eyodwa ke la eVietnam umoya, isimo somoya, i-pollution inkinga eyodwa ke la eHanoi. Namhlanje isimo somoya sihle kakhulu, uyangibona angigqokanga imask, ngiyahamba ngiphefumula kahle, kodwa la eHanoi bayakha amabhilidi amaningi, uzobona naba bayakha lapha, uyabona bayakha lapha, bayakha nalaphaya. iVietnam ine-GDP enkulu kakhulu, so khona imali la, so wonke umuntu uyakha amabhilidi. So manje lento ibanga ini, ibanga intuthu eningi laphaya, ibanga i-dust, intuthu no ngisho intuthu, smoke, uthuli, i-dust yamabhilidi. So nazo-ke ngihlala eduze nedamu le i-West Lake, kodwa nazo-ke sengichazele kancane ngempilo yami yaseHanoi. Mnandi kakhulu. Ngiyethemba ukuthi nithandile le video, ngicela ni like, ni subscribe, sizobonana ngokuzayo. Salani kahle. Cool. Hi everyone, thanks for watching the video. Yeah, please like and subscribe. I'll have subtitles in Zulu underneath. If you don't understand anything, please write in the comments. Try and look it up first or ask a Zulu person.
write what you think the translation is, and give it a try. Maybe see if you can translate other people's questions in the comments. And yeah, if you're keen to learn Zulu, I've got some evening classes going and private classes and an online course coming out soon. So stay tuned for that. Thanks very much. Salani, kahle.